Lokhu kuphambana kwezinkomishi akusho ukuba kukhona eyodwa okungeyakho, ngezabantu zonke. Ungowengilazi wena. Kepha zibheke uzama ukuphuza itiye ehlobo uhlomile yebo, kepha akekho ofuna ukulwa nawe. Buka. Uzishaya wena manje. Isikhali asinandaba nositshethe. Siyakuxega lesi sikhumba angithi. Kazi usebephi selalemizwa. Ukuba usiphiwe ngabe nisimbethe nibabili kepha bheka. Wedwa. Esakho waphisana ngaso egameni lothando nalo wawuliphuphutha siwula. Sahamba kanjalo-ke isivakashi wasala nezilonda zendlela. Wawuzwe ngobani ukuba udlula ngendlela engaphiwa isibongo salapha ekhaya? Uyazidusa ngokuzitshela ukuba udukile. Uyayiphotha kakhulu imizila ngokuzicinga. Angeke uzithole uma usazicinga kwabanye, awudukile, phaphama, ulele kuwe. Ukhuluphele ngokungafanele. Uzohlanza. Phikankani. Usazilutha futhi namanje. Uthi lokhu kuhlanza ukuzihlanza uma kumele kuba lula. Azixovekile lezi zintambo, nguwe ohamba imizila eminingi.